IBhele the image njengamanje sila neciko lethu la lapho Lundi umfowethu UJobzin UJobzin sakwamukela kwi-the Bhele the image. Bafethu niyaphila kodwa siyaphila kakhulu ngana mama awubingelela kakhulu abalaleli nababukeli be-the Bhele image TV. Ngibingelela bonke abalandeli be-IBhele TV, ngibingelela abalandeli bakwaMaskandi, ngiphinde ngibingelela abalandeli bami as UJobzin artist yaMaskandi. Mfowethu kunengoma oyikhiphile namhlanje before siqale kule ngomeni asiqale sibuza ukuthi ngiyakubona kakhulu ushaya umculo obukudlalwa ubaba uLthuli. Mhlasimbe yini ekwenza ukuthi uzofise mhlawumbe ukudlala lo shuni mhlawumbe wahle nje usicacisele. Ngikhule ngayo uMaskandi, ngikhule ngayo uBhengmuzi, ngikhula noma ngeke ngisababala bonke bengibalalela abacula uMaskandi ngisakhula. Ngicathi ngabo 94, 95, 96, 97, 98, 99, 2000. Kwaya ngokuya ngaba mdala ngakhafunyela ezingendo ukuthi sengisegoli ngokufuna amatoho nangokusebenza ukuzama impilo. Ngase ngihlangana naye ngoba ekhaya isikhule ngayo ubaba bedlala amacassette ebewathenga. Ngikhula nje ngomamela umculo wakhe ngayithandela mina akekho ngikhethisile because bekuyimix ekhaya bengena uBhengmuzi kuphela. But umuntu obengaluzi ukuthi icassette yakhe bekhona ngisho etaxini ekhaya ngoba sibulisa abantu abamateksi futhi ekhaya. UBhengmuzi icassette unyaka nonyaka. So ngayithandela ke yena njengoba sengize ngaze ngafika eGoli ngo2009 ngihlangana naye. Bese kade ngifikile eGoli ke nabo 2007 ngivele ngikhona 2006. So wase ngase ngibe umuntu ohlangana naye ngoba bengumuntu obethanda mina ukugida. Umuntu okhule ngesicatha ami esikolweni bayazi ke nalawo Lundi ngimuntu futhi okhule ngelokhuza ngenza igospel iafro pop. Futhi ngesikhathi ngihlangana naye bengenza amademo eafro pop eJozi. Wangiphikisa ke ukuthi angikwazi ukuthandela ngesikhathi ngihlangana naye ngithanda yena kangaka beni ngenza iafro pop. So kwashintsha ukukhuluma ke lapho ke kanti ube umuntu ongathi ubelihlaleza ukuthi kunentwana lapha eFosrolas mayifikile hostel emazulwini edansawo lapha engathi uwela lentwana sisibone nenswebu yakho ngishihamba nje ukhuluma kwayo nevoice shuthi ke mangihlangana naye vele yathi no ngeke nomfana uthande mina kangaka bese udlala iafro pop iyeke lento ecula ngicela ukwenza idemo yoMaskandi la ngifuna ukwenza ialbum yoMaskandi shuthi ke izinto ezingishayile ngisha ukuthi ngalesikhathi bengakwazi ukudlala isigini ngabambezeleka kodwa wena bese ngithathile ezongenza album kanti sezoshona kabe ngisayiqeda inyanga mhlawumbe ezine. Ngamanye amazwi uJobzin imvelaphi yakhe noma iroute yokuthanda uMaskandi ibigxile kakhulu kubaba uLthuli. Ibigxile kakhulu ngokwemessage kodwa ibigxile kakhulu ngathi nje ifavorite yami bekuyena wonke umculo bengiwenza noma bengiwuthanda bekuyena ifavorite yami inhliziyo yami nje igxilekena kakhulu message ebenayo ngase ngijabuliswa ukuthi ke wase sengithanda ngayibuza ukuthi ke ngigcobe enjani namhlanje ibovu noma omnjani ummemezi kodwa ke sengiyathola ukuthi ungithanda kwakhe wayesezwe ikhono enalo ukuthi ngoba wangitshela emehlweni nje wathi wena cula ingoma yami ngilengisi ngifuna ukwenza ialbum yami ngathi useyahamba ngagcina ngihlala kanjalo kwiminyaka eminingi angakhiphi ngoba ngemukela ukuthi uBhengmuzi akasekho ubani umuntu ozongenza umsebenzi omuhle angawena wayengithembisile. So ngibe sengishona phansi ngaze ngalanda umba sencane kumfo wasenkandla ukuthumba zimanethelezi naye umuntu ongilanda ngoba engizwe emsakazweni ukuthi hayi ndoda khona into engizwayo ngizwa leli izwi lalela ngaba uThuli wayo uhlobene naye ngathi nacha wathi hayi ngeke ngifuna ukukhipha lento engizwa mina ngizwe uBhengmuzi nami ngidlala loshuni kodwa ngizwe uBhengmuzi exactly voice yakhe ngoba ngishibatha elalapha kwaLthuli uhlobene lapha kwaLthuli noma mhlawumbe kukhona igazi elikhona mayelana no ngathi okwebatha ekhaya obaba bami bakhona labo ngibona ibatha sakhisikisi uyabona sakhisikisi kodwa ke ukwehluka kwami ngehlukile vele ngoba umuntu oqala olokhuza odlala isiginci ekhaya umuntu oqala ucula uMaskandi ekhaya abanye basifundele nje baqhubeka ne-teaching amanye amanesi hayi ukuthi angifundanga nami ngifundile kodwa ke angikho lapho ukuthi mhlawumbe ngizocula uMaskandi kwangifuna ngiveze ukuthi mhlawumbe ngihlakaniphile cha ukuhlakanipha kwami kusemfundweni yami ukuthi ngifundiswe ini ngifunda inhlonipho ngaye esikolweni ngaphumelela kwaya nalapho ngangafika ezingeni elithile lokuthi mhlawumbe ngigcine ngenze okuthile engifunayo but nje ukuya esikoleni ngile esikoleni ngaba right futhi ngiphelele nje so ngeke ngichaza okuningi
uthando lolu ngibekela nekhono nami engazi likhono lifika kanjani ngoba nami ngiyadideka mangicula ngihamba endaweni eziningi even eDurban endaweni eziningi konke la ngihamba khona vele kuthiwa ingane kaThuli noma umfowabo manje bese kuba yinto engangiphathi kabi but kube yinto engiyitshela yona ukuthi kusho ukuthi isikhathi enginikeza lo msebenzi wayengigcoba nje babasho njalo abanye bathi cha wayengibusisa ngoba cha angiwebanga ngikwenzayo kwaba isandla sakhe shuthi kanti ungithukuzile ngoba wakakhuluma wathi mangithi mina hawo ngicela ungifake mina eqembini lakhe abafana bakomolo eligidayo ngiyakwazi ukudansa nokugida mina mhlawumbe ayengibona uma ngiperform wathi ngifuna owakho umsebenzi uphume wodwa yakhe i-album ufuna iphume yodwa njengamanje njengoba sengiyimela ngo2018 ngaza ngapha ku2000 and 2020 futhi 2020 kahle kahle so ngeke ngathi ngayizama ngo2013 kwaba amademonyana ngoba phela ngiqale ngo2009 yonke leminyaka ke mina ngamukela ukuthi akasekho ngoba umuntu usho ukuthi ophatheka kabi nohlukumezekayo indaba ukuthi uBhekumuzi akasekho ngoba angibathembanga abanye abantu after that ukuthi ngizoyenzela ubani into yakhe ehlukile ngoba ushuno wakhe wehlukile ungabalalela bonke omaskandi kodwa awukho umaskandi khona ushuno ofana nokaBhekumuzi ushuno kaBhekumuzi ushuno oqala eSouth Africa esubona wehlukile kunoshuni ogcina nci ongatholakali kalula singaqamba manje ukuthi awushaya ushuni kaBhekumuzi siqala la ezweni thina sikulalele singaphoqi izwi litsuneneze gcina izwi lakho likabalasa sikulalele ephimbeni ngoba wayene iphimbo lakhe lehlule limemezayo uzwe ukuthi uBhekumuzi ele kuzingoma ebhala futhi ingoma ekhuluma uzwe futhi nebacking yakhe ukuthi xoxe indaba so ngize ngalo shuni komnomuhle ojabulisa abantu angilwi namuntu ngeke uthole engomeni ngichapha inhlamba kumuntu mhlawumbe UJobzin kunengoma oyikhiphile ethi iAbortion ihamba kanjani lo album mhlawumbe usichazisele futhi mhlawumbe ialbum yokuqala yesibili yokugcina kanjani ngingena ukubuyela emuva kakhulu ialbum le ethi UJobzin ialbum yango2020 agcina kuyikhipha ngayikhipha shuthi ihloko sathi Qomantombi iyatholakala kuyonke indawo enkundla zokuxhumana ku-YouTube iTunes yonke indawo la othola khona umculo noma mokwazi ukubhala igama uthi UJobzin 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 nje oyisizulu kodwa kulula ukuthi ngiyangojobuleli kulula ukuthi mawuthi uJobzin bese usho ukuthi ingoma oyifuna amacala noma ufuna iAbortion noma ufuna iQomantombi noma ufuna bengwethemba islow jam bese noma ubambo lami so kuba simple mawuqonda straight ukuthi ingoma kaJobzin ngoba abantu badidwa ukubhala igama mhlawumbe umuntu abhale ngendlela yakhe kodwa kuyavela mawuqale uJobzin bayavela abantu abano ukuthi nangu umuntu omfuna ezansi so bese iyavela umsebenzi wami unengoma ezu15 okusho ukuthi iyatholakala ama space stores iyatholakala yonke indawo nje mhlawumbe UJobzin mathi sicacisele yiphi album njengamanje osebenza ngayo nothi impela manje ugabe ngayo futhi udlangamhlanganiso ngiyakhumbula enyangeni ezimbalwa kade no performer lapha eThekwini kwaMashu uyodlala yona ingoma lena mhlawumbe ubudlala ngaphansi kwayiphi album uyiphusha yiphi i-album engiyiphethe nje yiyo le uJobzin kuphela eyodwa kuyona album uJobzin le esihloko sithi Qomantombi iyona album ethandwa nje mhlawumbe wonke uma ngifika noma yikuphi eGoli hleze ngifonela bayajabula abantu eGoli ingoma ethi Kelekeqe abayithandayo kunengoma ethi Abortion abayithandayo angazi ukuthi ke ngoba ngiyengizwe nasokhozini iyadlala ukudlalela ethi amacala nethi Kelekeqe angazi ke bathi kwi-Abortion ngaqinisa ngikhulisana so ke okuningi ngakusho okunye ngathi nje ngibonga kakhulu nabo 1KZN TV ukhumbula wami limvezi uJobzin ngayo kwiQomantombi ngangikhuluma le ntombi ke nami engangiyeshela ngihamba ngemoto kanti imoto ngiboleke kumzawa akuyona yami ngacathi nengibuzo zami kanti hayi lutho nami ngikumusha nje ehlanganisayo UJobzin mfowethu siyabonga kakhulu with IBhele image sicabanga ukuthi mhlawumbe umuphi umyalezo kubantu abasafisa noma bathanda umculo wamaskandi nabantu futhi abathanda ukudlala lo shuni kaBhekumuzi mhlawumbe ungabacathulisa ukuthini iziphi inselelo enibhekana nazo ikakhulukazi lapha emculweni kamaskandi mfowethu ngibonga kakhulu amazwi akho so umuntu osafisa ukudlala ucula mhlawumbe futhi ke ngiqondise lapho ukuthi ushuni lo engudlalayo anginankinga nawo umuntu odlala istyle mina ngidlalayo angizange be nawo umhawu ngisho ngikhula umona nginawo ukuthi mina ngisebenza kanzima ukusebenza kanzima kwami kwenza ukuthi umuntu ayitshene ukuthi mhlawumbe mina ngizochoma manje angasolethe uzwe wami kanti mina ngiyasondelana nomuntu inkinga
khona abantu ozama ukusondela eduze kwabo kanti mhlawumbe bazoncela okuthile kuwena not ukuthi bafuthi igama lakho liye phezulu bona bazocindezela wena ukusondela eduze kwabo so ngiyangishaya lento woye ngitshela uBhengumuzi ukuthi mawuhamba emhlabeni ugada into ezemva kwakho ezophazamisa impilo yakho noma indlela ehambayo so shuthi ngibheka umuntu ozemva kwami oze ngathi uyahleka kimi kanti uzocindezela ukuthi iyazi igama lika UJobzin livuka kamnandi lapha nalapha alishone phansi so ingqinamba lezi ezikhona kumuntu so mawudipendele emculweni kuphela kuzokulimaza lokho ukuthi wena into dipendele kuyona udipendele umculweni kuphela ukuthi uphila ngawo kanti umculo nawo mhlawumbe isikhathi kuyenzeka ukuthi ushawe izinto ezithile nje ukuthi ishawe iCovid-19 ishaye kakhulu iCovid-19 ngithema ngivela mina ngealbum kanti neCovid-19 so mina ngichaza ukuthi angiculi ngoBhengumuzi lapha engomeni yami but mawulalele yena mawulalela ingoma bathi abanye uBhengumuzi nje lo mfoko wathi njengoba kaBhengumuzi weza nazo lawo sethi ingoma zakhe mangizoperforma kulindelele uBhengumuzi uyavuka no so ngezele ukuthi bafethu ukuyimisela kwami ngicela ukuthi umuntu ayimisele ngento ukuthi ulalela ivoice yakho ukuthi ifitha kumuphi umculo ungathathi ngenhliziyo uma usuzoJobzin ubebizwa ngoBhengumuzi bese nawe ufisa ubizwa ngoBhengumuzi so intanta yami nami leyo ngoba uBhengumuzi uyangazi uBhengumuzi wangithanda ngithoba isandla sakhe ukuthi ngibusiseke into enengenza ungabikho umhobholo mina ngikade umhobholo osondele eduze kwami but mina nginawo ngoba ekuthiwa nginawo umhobholo ngabe hlezi ngidorize hlezi ngifuna ama-video ukuthi hey angiyidumise ngizethi igama cha ngethiwa abantu igama ngisho ngihambe workshop ngethiwa abantu ukuthi ngidlale isitayile esimnandi IBhele image la sikhona live ku Facebook sikhona ku Instagram uzosubscribe mfowethu sisekele amakakhulu amaciko ethu asakhona we are very glad ukuthi Olundi la ukubona zathi khona semakhanga zathi la into zethu zadelele ukuthi kukhona abantu abanjengoJobzin kukhona abantu abanjengostability kukhona abantu oceza abanjengomzukulu amaciko ethu la nathi siqhenya ngawo kakhulu ngawo la endaweni yethu la okuzinze khona isilo samabandla kanjalo nomntwana waphina ngene uShele mhlawumbe sesigoqa Jobzin isiginci uyayithintela noma uyaqasha kulama album engwenzile isiginci sidlalwa umuntu engiswembe umthumile ukuthi akhiphe isiginci right yeah bengitotobile isiginci but njengamanje ngicabanga seli right ngoba usekushilo naye ukuthi hayi usu right usuzoyisela wena isiginci mshisho ukuthi njengakusukela manje ukungibona ingoma ezayo mhlawumbe kulonyaka noma album ezayo nje kuzoba u2022 shuthi ingoma ezayo manje inesiginci sami esikhalayo but maye sathanda futhi ukufaka esinye isiginci sakhe kwamanye ama-track no anginayo inkinga mina because isiginci sisodwa siyakwazi ukubonisana estudio ukufaka isiginci esikhala kanje so intambo ngiyayidlalela ukuthi angiyiphethe intambo ngiyayidlalela ngicenzilweni usugezani nawo leka nasi isiginci cha sikhona nasi isiginci bafowethu sikhona kungathiwa ngikhulume amanga ku YouTube na ku Facebook nasi isiginci sikhona lesi isiginci sami lesi siginci bafowethu sami isiginci lesi ngasithenga sikhala gesi njengamanje bangibizile kodwa asimuphethe uokusokuxhuma ngenxa ukuthi ngivele ngajunywa mina ngiyajunywa ngoba ngikhonza ngwenza ama-video njalo yabona ngiyoze ngibhede ngiyajunywa so bafowethu ngelinye ilanga ngizosidlala isiginci ulive kube mnandi mhlawumbe ngingasho nje kancane ngithi ushomela wethu umshungu wentombi ngikhulumela kodwa maqeda zavungazela zonke bakhoza amandeni bayale kanjani ngishela njengabhotela wathi idwali ibishe ziflipping nama-fosholo mfana insimba ikhoba thiwa zikhotshe diamond i-abnormal mshini odonsa mvudosa phambili donsa ngawonke amasondo side to side mfana hleke ihlala phona obunye hola bafowethu siyacela kakhulu nisupport amaciko ethu asakhula angifuni kwabiza la kakhulu siyacela kakhulu ngempela Mzansi iningizimu Afrika yonke iZululand yonke la kuphekwe khona lamaciko esibala kubo oJobzin sibala ostability ongamaciko la Olundi siyafisa kakhulu bafethu ukuthi ni support kakhulu umculo wabo niwathenga ama-play store kuma music stores niwathenge niwasupport siyajabula kakhulu futhi ukuthi nase okhozini uJobzin uyadlala yonke indawo bafethu siyacela ukuthi niwusupport
umculo wakhe. Siyabonga kakhulu. Khona igama usuphetha Masondo. Khona igama usuphetha elithi ubalekela lamavukane. Mina ngilandaba noma umuntu angangibiza ngevukane. La kodwa ingoma ilingana nevukane yami. Ayilingana leqhawe lakhe akabhala iskipha salo la. Mina ngivuthela kwasani. Mangabe manje ngibiza bafethu nangakini yonke indawo. Ngitshela umasipala abangakini. UJobzin ukhona uyaperforma. Kunesikhathi lapho kudlala khona mina mfowethu Masondo. Mina noma ungayibiza ingoma yami mhlawumbe ikude ngevukane. Kodwa masuyilalela yona evukane. Ikushangisha iqhawe edala neminyaka emculweni. Uyabo? Cha ungakusabi lokho ukuthi bathi amavukane ngomuntu useqala ukuzingoma yomuntu. Akekho umuntu wathi owavela wasukeleka wabe savele aziwa ngonyaka uwodwa. Ubona ukuthi lonto izo expire makuvela wathi vembu nje ingoma yakaduma umhlaba kuzo expire wena ujabule ukuthi usuvela uma ufika waduma uzo expire umuntu ngiyakuprovela something ngiprova something ngoba ngikhuluma izinto ezenzakalayo angikho namanga angiqambo namanga bafowethu umuntu ovela athi vemba vela dume kalula nje ushesha phuphe lo muntu ngikhuluma eqiniso bakhona baningi ngeke ngisababala ngoba angizange ngizokhuluma ngamagama amanye abaculi but ngikutshela into eyodwa ukuthi mawuvele wavembuka ungakaboni mhlawumbe wakwa qualified team that's why uzoshaya wena umuntu othi uyivukana kodwa manje uyakuhlula ngengoma ni professional ngengoma mhlawumbe UJobzin sesiyavala mfowethu UJobzin uyaqasheka utholakalaphi unayi manager noma ingcingo zizabuye straight mazi khona ingcingo asiphe nje straight ingcingo zakhe athula kuzo ukuze akwazi ukuthi mhlawumbe makukhona umuntu obuka nansi ivideo ku YouTube noma ku Facebook akwazi ukuthi noma sifuna mhlawumbe sinomcimbi sinomshado sinoma nomembeso sikwazi ukuthi siqashe uJobzin azodlalela ingoma emnandi utholakala kanjani ke Jobzin ngiyatholakala ku Facebook ngumxolisi uJobzin Sithole Instagram uJobzin shuthi umuntu uma uye page lami elibhala umxolisi uJobzin Sithole uthola yonke into ngizocela ukuxolisa ukuthi ngingayikhiphi number la ngitholakala khona okwamanje ngisafelwe ifoni ngelinye ilanga mhlawumbe ifoni izoba available noma isend number yami so kwamanje sangifela ifoni kodwa uFacebook uma ushiya imessage yokunqoma mhla ngiyithola ifoni ngizovula uFacebook noInstagram ngixolisa kakhulu Siyabonga kakhulu Mzansi siyabonga kakhulu bafowethu seshile emhlabeni wakho Nkosi amacala amaningi kangaka ngizowageza ngani kulo mndeni ngiyakhala mina baphehla amanzi amnyama ngiyasola Siyabonga Mzansi siyabonga kakhulu mfowethu UJobzin uyabona mase uhlaba lengoma umkhumbuza ukuthi amacala angaze wathethwa kanjani emathuneni kodwa kusenani mfowethu subscribe ku YouTube usupport amaciko wethu usupport umculo abaculi wethu ngoba athi ngishilo siyabonga IBhele image number 1 thank you especially man bebiza ngesigwili bathi dliwe imali kwazale iphatha madoda bathi dliwe umuntu kwazale iphatha madoda ayidla iqedwe imali amantombazana usuphenduka umshini waphatha imali ATM ayidla iqedwe imali amantombazana wobheka amantombazana emngane wami uyofika ekhaya ungaphethe lutho uzophenduka umshini waphatha imali